Izandla ezinkulu kakhulu bathandeka egameni lenkosi. Izandla zenu zincane kakhulu ayifani nalezi zethomoyi. Ngicela kushayela uNkulunkulu izandla ezinkulu kakhulu egameni lenkosi. Manje ke ngiyafisa namhlanje nabafowethu before sidedele umpostoli egameni lenkosi sethu uJesu ngicela ukubingelela bonke abefundisi abakhona phakathi kwethu ngelihle igama lenkosi sethu uJesu. Wase Nazaretha ngiyanibingelela abathandekayo befundisi bonke omama befundisi fivefold yonke siyayibingelela namhlanje eworkshop egameni lika Jesu siyabingelela abefundisi abaphansi kwetende leli nabangapha nabale phezulu siyababingelela bonke abefundisi ngelihle igama lenkosi uJesu. Sibingelela abazalwane bonke bakaNkulunkulu izithandwa zika Jesu. Ngiyacela ukunibingelela nonke muzi kaNkulunkulu namhlanje silapha kulomhlaba wase workshop egameni lenkosi uJesu Kristu. Cela nje uphendukele kulo seduze kwakho uthi makhelwane asikhonzeni inkosi nje yona yodwa, asikhonzeni inkosi yona yodwa nje, asikhonzeni inkosi yona yodwa nje, asikhonzeni inkosi yona yodwa. Haleluya. Ngiyacela ke bafowethu mhlawumbe ningiphe nje umzuzu ube mbili ube mthathu bese ngiyasuka phambi kwenu wonke umuntu ose workshop ngicela siphakameni simeni ngeenyawo egameni lika Jesu. Ya wonke umuntu ose workshop sivele siphakameni nje simeni ngeenyawo zethu egameni lika Jesu. Yazi njengoba ngifika nje kunento engiyibone lapha cela ningibambela kancane mvuzo ngapha kunento engiyibona lapha nje cabanga ukuthi bathandeka njengoba ngibona ithomoyi nginibona nisuka lapha phezulu niza lapha nonke makuyithomoyi niyagida nini makuyichwechwa niyachwechwa manje ngiworried ngifuna ukunizwa ukuthi nizawuthandazana bangithi asithandaze manje with the same energy le yethomoyi, with the same energy le yechwechwa ngifuna ukubona ukuthi nizawuthandazana manje ke ngiyabona njengoba kade nehla lapha niza lapha futhi ngifuna ukuphinda uthatha lama steps akha yi3. Masiphuma lapha nabo umfundisi uShikwe siphume sinento ethi sizofuna imphefumulo la. Manje ke ukuchwechwa nethomoyi ezinye zeindlela esiyisebenzisayo zokuthi abantu abasondele nganeno kodwa eyona nto esifunayo kahle kahle imiphefumulo. Alibonge igama lenkosi. Manje ke abantu bakaNkulunkulu bayambizwa sibabize emthandazweni. Abantu bayabizwa bafowethu sibabize emthandazweni. Izwi likaNkulunkulu selishunyayeliwe lapha uDlamini ushumayelile ngendlela enamandla kakhulu. Umfundisi uevangelist Siphamandla Hlatshwayo ushumayele naye ngamandla amakhulu but manje ngifuna ke senzeni umthandazo ka 2-3 minutes egameni lenkosi ngoba ngifuna le energy besinayo kwichwechwa na le energy yabona energy le kade senifihla ngayo la nizoshaya lo keyboard player labezandla ngifuna niphinde nenze ngayo leyo energy leyo the same energy ngesinyuseni iphimbo lethu silise kuNkulunkulu sithi akekho sibheke phasi keni bafowethu siyokhumbula umsebenzi omuhle owenzeke emnqamlezweni ngosuku oluthile mhlazane sithengelwa ukuphila ngegazi lomuntu lithi iBhayibheli sasikade sikude naye ngenxa yeziphambeko zethu kodwa ngenxa yegazi lakhe wasenza saba seduzana usibona siseduze sika Jesu nje ingenxa yokuthi wafa endaweni yethu manje ke ngifuna ke wonke umuntu lapha eworkshop namhlanje kube lo nalo wethu nephimbo noma unalo wethu uyakwazi ukuhlabelela noma ukwazi kodwa ngiyafuna ke uluvule iphimbo lakho kakhulu sisho sonke sihlabelele bese sithandaza sonke futhi bese ngidedela umpostoli uNdaba ngegama lika Kristu Jesu. Yabakhona abathomoyisa abakhona abacecisa but mina ngifuna sithandaze nje kulo 2 minutes 3 minutes bese ngiyasuka bafowethu ke sihlanganiseni ifu lasezulwini ke sibiza uNkulunkulu ke simnqule simtshela ukuthi ungubani simtshela ukuthi uphakeme kangakanani simtshela ukuthi ngisho ulwandle ngingathiwa lijulile kodwa ayikho into ejule njengaye ngisho ngingathiwa amazulu aphakeme kodwa ayikho into ephakeme njengaye uthi uPostoli uPawulos uJesu bamnikeza igama elingaphezulu kwamagama wonke akhona emhlabeni ukuze amadola asemhlabeni ezulwini nangaphansi komhlaba amadola aseThekwini amadola aseworkshop amadola kuSmith Street akuworkshop yonke indawo iDurban lonke bese liyaguqa kulo Jesu lilodwa igama elinikiwe ngifuna siphakamisele ligama ngicela sidule izandla zethu ezulwini. Sangibana ngiyazibuzela nje pholoba ukuthi kanjani emhlabeni wase workshop namhlanje
kuhle masichwechwa kuhle masithomoya lezi zinto zinhle bazana nami ngiyazenza ngiyazithanda kakhulu futhi ngicabanga ukuthi akekho kwenza okudlula mina kodwa manje ngicabanga ukuthi nginento ewari yami ethi basibonile labantu balapha eThekwini sichwechwa futhi ngiyazi ukuthi masisuka la kuzotrend ama-video echwechwa kuzotrend ama-video ethomoya but namhlanje ngifuna senzeni into ehlukile ke sivele sigcwale workshop ke sigcwale workshop ke sihlaphazekene workshop for 2 minutes for 2 minutes wonke umuntu oseworkshop wethu uyakwazi ukuthandaza noma ukwazi kodwa igama likaJesu lilodwa nje yani namandla lilodwa nje ungazi ubiza into eningi yeka amavesi biza leli gama liyaphila uyabona makhuluma ngegama liyipackage inayo yonke into leli gama ngaphakathi kulo silibiza begula baphile silibiza sekuthiwa ngeke kusalunga lutho bese liyafika igama likaJesu like labizwa uJohani bathi igolide nesiliva kasinalo bathi kodwa lonke sokunika khona bathi ngegama elikaJesu Kristu bathi sukubuhambe hey bafowethu leli gama like labizwa uDavide ebhekene noGoliathi wathi uza kimi nendlulo nomkhonto wathi kodwa mina ngiza kuwe ngegama likaJehova uNkulunkulu wami esitile izandla zethu zini bakipota angazi ngizokwenza kanjani angazi ngizokwenza wafaka ibeats ungayifaka i-laptop ngafaka i-laptop bazochwechwa laba. It is high time ukuthi si correct lento. I-open air kuyona indawo yokuchwechwa nje kuphela. Open air kuyona indawo ku-open air sisuke sizolwa nama-altar sifuna kuphakamela kaJesu Kristu. Manje ke manje uzophuma emakhaya nithi nizochwechwa kangcono sivele sibuyele emasontweni ngoba besizodlala vele. So kufanele siphume emakhaya siza la sithi sokhonza into esiyenze esontweni ayingafani nalesiyenza la. Lomgidi onenza nisukele phezulu nizoma la nonke nishaya izandla yilo mgidi ufana ngabe niwenza ngigcwele le workshop nithi uNkulunkulu mabasindiswe abantu nithi uNkulunkulu mabasindiswe abantu nithi uNkulunkulu mabasindiswe abantu manje ke ngoba siyileli itheku elifuna ukudansa nokuchwechwa bazophupha sikhona sisindisiwe noma ngangikhumbula ngalutho awu washo njalo umpostoli uNdaba noma ngangikhumbula ngalutho kodwa ngicela nikhumbule lamazwi uyabuya uJesu yabuya uJesu yabuya uJesu usehlizweni yami umpostoli ushibe ukuthi mfundisi mhla ebuya ngathi angasifica sihlangene kanje ngoba mhlazane ebuya uzolanda ibandla ebandleni uzothuka isimanga ngoba mayingabuya sikhonza kanje khona bazosala sikhonza nabo la bazosala sikhonza ngoba mase sila sonke sifuna ukuba perfect kanti phambi kaNkulunkulu bafethu akukho kufihliwe okungayi kwambulwa ayikho into angayibona ayikho into angayazi ungasifihlela thina kodwa uyakwazi yena ngoba iso lakhe libona lapha abantu bengaboni khona makabongwe njalo Jesu owahlatshwa eGolgotha haleluya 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 beli uzodlala ufuna kuzwa labazalwane ngisosho nje kabili sithi owahlatshwa eGolgotha bese siyathandaza sengiqedile kosuku yona into bengizele lena zochwechwa mase kuchwechwa abanye nami ngegama lenkosi but for mina ngicela ukwenza le ndawo egameni likaJesu cela sithule izandla zethu ngifuna kuhlabela ngifuna ukukhuphula iphimbo lakho ngifuna kuzwakale wena more than laba basemamaikhini ufuna nalo se-workshop ngaphakathi emall athi baze bahlabelela abantu estradweni ya ngifuna ukuthi baze bahlabelela abantu estradweni nalodlula lapha amiswe lento esiyenza la singaphushwa ama-mic kuphela
manje ngifuna sidulele izandla zethu phezulu bese siyahlabelela mase sithandaza abafethu ngiyanicela Nkosi yami uthi walk around lithi iBhayibheli lapha amathe onyawo lakhe enyathele khona leyo ndawo sidlile ngifuna sidle lonke leli theku sidlele uKristu Jesu makabongwe njalo Jesu wahlatshwa hallelujah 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 wahlatshwa yena samakatapa ariga tapani hallelujah mani amen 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 hanata halinata ma sonelani bathandekayo sonelani bathandekayo sonelani bathandekayo sonelani bathandekayo sonelani bathandekayo wahlatshwa Sakatari, wahlatshwa Golgotha. Ngesikhumbula namaphimbo we. Hallelujah, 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 hallelujah. If you can walk, oh wahlatshwa. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. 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 Isanda phezu kwamaphuzo. Oh, wahlatshwa. How Iswa Nkosi nakamaphimbo ebandla lisokuwa lithi hallelujah lithi hallelujah lisokuwa lithi hallelujah lisokuwa lithi hallelujah wahlatshwa Give 2 minutes before to begin. Give me 2 minutes. Give me 2 minutes. Na tamanda rabaka sakata. Uria mama yanda neketanika. Uria mama yeteneketa. Elia mama sakata riabase. Uria mama yokotoni masete. Elele mama kosakata. Uria mama takate. Eli papa tanika. Uria papa nakita. Letuaria faliate. Sendele benekete. Uria palatikato. Aliakuna kasia. Letele benekutai. Aliaka palatika. Uria mama kosa. Lepelia masakate. Lepenata. Uria mama koto. Yamayataka. Yelele benekose. Uria mama yoto. La fina tena. Lekepelete. La tapapatalati. Lekepelikatate. Ranamekosa. La fanata. La fanata. Yarakate. Yelemekosa. Wamani. Wachenawe. Wamani. Wafana nawe. Wamani. Walikana nawe. Elitizinako. Wamafena monge. Amapina yo. Ugumama bebesa spinana. Baka mapina na wena. Wena wetua. Wamafena monge. Monge. Wafena mama. Wafeni
ababi, wafela insizwa, wafela baba, wafela abantane, wafela abadala, wakhipha isithambiso, wathi ngasensukwini zokugcina, wathi uyawuthulula umoya wakho phezu kwawo wonke umuntu. Siyamemezela, yehlisa umoya wakho phezu kwalowa, phezu kwalowa, phezu kwalowa, phezu kwalowa, phezu kwalowa, nalowa yana, nalowa mama, nalowa mama, naloya ntombi, naloya nsizwa, wabafela, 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 majeke bese kuwe, wabafela, majeke bese kuwe, wabathengela ukuphila, majeke bese kuwe. Wabhalwa Isaya wathi indlebe yakho ayinzima ukunikezwa, wathi isandla sakho asifinyezwanga ukuba singasindisi. Yelula isandla, yelula-ke, yelula phela, yelula isandla phela Nkosi, yelula. Elaba, ayakata, ariyatamata, elanatama, yelamekete, aririta, elilate, eliatakapa. Hey, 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 hey. Watasu, sisegue, watasu, sipulana wena, watasu. Nyakaza Nkosi yasezulwini, nyakaza Nkulunkulu, nyakaza moya, nyakaza umlilo. Anitamando, ramateke, aniatama, putampanete, lambarakata, uliamakotepe, lafinitama, lendo konrekosa, landrukutapanata, yininitamate, ay, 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 oh, oh, arise, oh Jehovah, and let your enemies be scattered. Arise, oh Jehovah, and let your enemies be scattered. Arise, oh altar of Jesus. Arise, oh altar of Jehovah. Arise. Nakunelitegu, sithi phakama Jesu, sithi phakama Jesu, sithi phakama, sithi phakama, sithi phakama, sithi phakama, sithi phakama, sithi phakama. Baba wetu, oh Baba wetu, oh Baba, we Baba yithi naba, we Baba, sibuyela kuwe, siphendukela kuwe, siphendukela kuwe, siphendukela kuwe, Jesus. Sizanethe kulonke, sizanamandla wonke, sizanabantu bonke, sizanabafundisi baseThekwini, sizanabapostoli baseThekwini, sizanabaprofethi bakuleli Theku. Siyamemezela iyaphi Nkosi, unye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Inkosi uKristu Jesu. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus.
ngiyaxolisa shibe ngicela ungiphe iminute elilodwa lokugcina mayisaphakamizana ngicela siluhle handama sonakele kathina simoshakele thina sine hour lokushaya ithomoyi thina sino 2 hours wokuqhweqwa bese siba no 5 minutes wokuthandazo. It is wrong bathandekayo kuroko Yo! asikwazi ukuthandaza u5 minutes bese siqhweqwa i-hour. It is wrong. Zandla zami nezipahla kanye nalulimi lwami nezipahla nani Ameni, ameni, ameni. Let us couple my people. Ameni, ameni. Amen. Amen. I'll show you the water put. For the last time, with lifted hands, we worship. Funif, with lifted hands, we worship. With lifted hands, we worship you, Lord. Tell us, people so come forth, with lifted hands, with lifted hands. How
on our knees. We on our knees. We worship. Tell us something. We on our knees. Father, we worship. Tell us something. Workshop. Full of number one, go and say something. This one.